senumzimba oqhelayo. Amen. Oh, hallelujah. Ake sihlale phansi sifunde izwi lenkosi. Mateyu 2 uNkulunkulu khona phakathi kwethu ngegama likaJesu. Ngegama lenkosi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Asiphuthume ngegama likaJesu. Sifunde Mateyu 2 qala verse 1. Verse 1. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emhleni kaHerodi inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi uphi lo ozelwe eyinkosi yamaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga size ukukhuleka kuye. uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema lonke kanye naye. Wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe. Wabuza kubo ukuthi uKristu uzalelwephi. Bathi kuye eBethlehem laseJudiya. Ngokuba kulotshiwe kanjalo ngomprofeti ukuthi nawe Bethlehem lizwe lakwaJuda kawusiye omncane nakanye kubabusi bakwaJuda. Ngokuba kuyakuvela kuwe umbusi oyakwalusa isizwe sami uIsrayeli. Khona uHerodi ezibizile izazi ngasese. Wabuzisisa kuzo isikhathi inkanyezi ebonakale ngaso. Wazithuma eBethlehem wathi hambani nibuzisise ngomntwana. Kuyakuthi nxa nimfumene ningitshele ukuba nami ngiye ngikhuleke kuye. Sezizwile inkosi zamuka bheka inkanyezi ezazibona kwelasempumalanga yahamba phambi kwazo yaze yafika yema phezu kwalapho umntwana ekhona. Zathi kuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Zase zingena endlini zabona umntwana noMaria unina. Zawa phansi zakhuleka kuye zavula amagugu azo zamkhuma ngezipho igolide namakha nenhlaka. Kwathi ziyaliwe kuNkulunkulu ngephupho kuba zingabuyeli kuHerodi. Zabuyela ezweni lakubo ngenye indlela. Amen. Hallelujah. Amen. Asivala amehlo. Baba nanti izwi lakho khuluma ngalo namhlanje. Lebajazwe igama lakho. Amen. Bazalwane egameni likaJesu namhlanje nikhona enkonzweni. Baba sifuna ukuqeda nje manje sithandaze ngo-12 bese siqedile lokukhuleka whatever uNkulunkulu afisa ukusho phakathi kwethu. Amen. Sifunda le ndaba sibengele okukhiphophile abadumisayo omama osonto sikole abantu abasha ngegama likaJesu. Amen. Siyabonga ukukhona benu kule ndawo namhlanje ngegama likaJesu. Amen. Kuba nifika ngabe sizokhuluma izwi lenkosi ehlalweni. Siyabonga sithatha kancane ukufika kwenu noma wena inje. Amen. Ukusuka endaweni lezi phesheya ngegama likaJesu. Amen. Sibonga mfowethu sahamba ngegama likaJesu. Namhlanje ngegama likaJesu sifisa ukukhuluma le ndaba noma sizokhuluma namavesi esibafunayo kodwa ngenxa yokuthi i-context
kumele sibe nayo sifuthe asifunde from verse 1 sigcine ku12 ukuze singathomoli singazi nawe ungazwanga ukuthi uqalephi. Amen. Cela ungakhathazeke nongekho wena obizo uNkulunkulu namhlanje. Amen. Othi-ke umbhala uMateyu egameni kaJesu eqhutshwa ngumoya ongcwele ebhala le ndaba egama kaJesu. Othi-ke emva kokuba uJesu ezelwe eBethlehem laseJudea in the day of Herod the king. Amen. Bheka kwavela the wise man from the east beza eJerusalem. Hallelujah. Kuthiwa ke amamagi lawa amemba behlakaniphile. They were studying about stars and everything. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Twabafike babuza ukuthi uphi lo zelwe inkosi yamaJuda na? Sibone inkanyezi yakhe iphakama ngegama lenkosi. Sizile ukuba sizomdumisa. Hallelujah. Kuthiwa ke uHerodi waphatha kabuhlungu umezwa ukuthiwa kunenkosi yamaJuda ezelwe. Amen. Twana bonke baseJerusalem baphatheka kabuhlungu baba troubled ngoba kwase kumele basuke esikhundleni. Amen. Bacela ilalele singabukana ngoba sifuna ukuxoxa. Isikhathi esiningi into etroublesha amademoni ayacasuka mayezwa kuthiwa isikhundla sawo sizothathwa enhlizweni yomuntu. Isizathu abantu bengaphenduki abanye kuliwa nabo is because the devil akafuna ukusuka ehlalweni ukuze ihlalo sithathe uJesu. Amen. Twawacasuka lokuna ingapho nje ngegama kaJesu mawamkela uJesu abe inkosi nomsindisi wakho uvukelwa iziphi ezinye izipho nazo ungahlatha nefoto yakho Twitter ngasanjani. Amen. Amen. Nayi bakho iziphi esinazo zidalwa ukuthi samukela uJesu abe inkosi. Amen. Kwala ngithi nje namhlanje sekudlula amabi ngosho ucela khona ukuthi impi yakho ukuthi wamukele uJesu wayinkosi nomsindisi. Why kuliwa nomzalwane? Why sinesipho engaka bazalwane? Akulalela nonke khona konke. Why ninesipho engaka? Ingoba uSathane ususiwe esihlalweni. Hallelujah. Ayikho inkosi efuna ukususwa esihlalweni yagoloza. So babezwa ukuthi unenkosi ezelwe, lenkosi inkosi yamaJuda, kanti uHerod ubekiwe nje ukuthi abuse lelizwe laseJudea. Ayalwa wayesebona esezosuka ehlalweni. Ayalwa lithi maqhubeka kahle
iBhayibheli so ngesibuye kule ndawo lithi wabe sefuna ukubulala lo mntwana alwa because he was afraid ukususwa esihlalweni. Hallelujah. Wayefuna ukuba kwi-authority yephekwe kwamaJuda. Hallelujah. So uma kunenkosi ezalwayo ezoba kwi-authority engaphekwa amaJuda usho ukuthi yena uyasuka. Hallelujah. So ingakho-ke wadivise strategy yokuthi akufe abantwana abazalwayo, abantwana abasuka 2 years ngaphansi, ukuze le nkosi ingabi negunya phekwa abantwana base-Israyeli. Alwa phekwa abantwana bakaJuda. Alwa webazalwane ngicela ukusho ukuthi izimpi zethu esidlula kuzona ubamba imibuso. Hallelujah. Ubamba imibuso. Hallelujah. Njalo inikela kwi-authority kaJesu amadimoni nemimoya engadibusa impilo yomuntu bayalo ngoba ayifuni uphume egunyeni. Abazalwane ayifuni uphume egunyeni. Alwa ngizomqinisa mntasekhaya kuleli second. Alwa ukuthi iphondlula kuyona ingakukhathaza. Alwa akuliwa nawe, uliwa nalo Yesu ongene kuwe ngoba kufuneka ube yena onegunya phekwa. Alwa izipho sinazo zinenxa Yesu. Alwa amanye amazwi usudikibala wena thani Jesu ngiyavuma kuba inkosi phekwa impilo yakho. Alwa engekuvume usathana qhubeke abuse impilo yakho. Watangithi isikhathi sikaHerodi enhlizweni yakho siphelile. Isikhathi sikaHerodi empilweni yakho siphelile. Seyisikhathi sikaJesu empilweni zethu. Isikhathi samandiki nabandawo siphelile empilweni yakho. Isikhathi samadlozi akhona impilo yakho siphelile. Isikhathi semimoya kaSathane ebibusa inhliziyo yakho siphelile. Isikhathi solaka nonandani ebibusa inhliziyo yomuntu siphelile. Ngoba uJesu usezelwe enhliziyweni yakho manje nepayizwayo ulwa lomuntu ongafuni ukusuma. The time is up for the enemy. Isikhathi sesitha siphelile. Awuthi amen. Awuthi amen. Awuthi amen. Awuthi amen. Awuthi amen. Awuthi amen. Ubani osemagunyeni empilweni yakho, ubani onegunya phekwa yakho, ubani onegunya. Awuthi Jesu banegunya. Hallelujah. Iziphi umzalwane adlula kuzona akusona ezesono ezokuthi wamkela uYesu manje ayalwa amadimoni ngoba seluze i-territory. Aseluze i-territory. Aseluze indawo la ebenzisa noma yini lo muntu. Alwe so mawuhlangana ukuphumela uthi afike emsebenzini egameni lika Jesu ukwathe kwasane kulwa na hayi akhona ukuthi imoya nje izama ukuthi ucasuke uziye ukholwe besingena kahle. Ifuna ukukhipha longele kuwe, ifuna ukubulala lo ngaphakathi kuwe. Amen. Kuzibusa. Amen. Besivusa ishimshane ngabantu, ivusa komakhelwane. Amen. Usenjani? Omakhelwane. Amen.
Useba busy nomakhelwane awusondana ongamthandi usuqabela nabantu uhlala meeting iqwaba alwa and umuntu ujusi bokukholwa ayikho emnashu njengokuthi ubuye enkonzweni akashikelwa ngusiseka alwa akanimusiseka usuku Jesu ehlalisha masuphuma ngabeka uthi uyangena nje egcekeni alwa ufike abaphela ufike yonke into igcwele ufike yonke into kaSathana ngisho la physical ufike zonke ikhona ingane endlini alwa wafika umonde ukuthi hayi sekukhishwa lento engaphakathi kimi ngoba isibonile ukuthi no ugcwele unjabulo kaNkulunkulu manje ugcwele ukusiseka alwa akekulethe indaba esibhede eyisomone unebheke ye territory bazana nikona konzo akubuka inhliziyo yakho njengamanje ngegama Jesu ubani omile njengamanje ubani omile amen ubani obusayo njengamanje ubani ombona ukuthi une total control ubani ombona njengamanje ukuthi egameni ayikho into ebona ngathi uJesu uyancipha ubona ngathi uJesu uyancipha egameni likaJesu ubona ngendlela usuthandaza ngayo ubona ngendlela usufunda ngayizwe ubona ngendlela okhuluma ngayo nabantu ukuthi khona ongasabusi ngendlela ngekhaya ukulunga sabusi ngendlela sabusi uHerod uHerod ubusa ngoqelasa ubusa ngesakala awuphumelele mayibusa alwa kodwa uJesu ekhona uba nelibhathi uba nokukhululeka uba nenjabulo uba nokulunga ulale phela uba khona inhliziyo uba khona uthando uba khona ukubekesela uba khona umufi uba khona nento abazabane uba khona umnene akucheke njengamanje ukuthi ubani obusayo abazalwane akucheke njengamanje awuyi-analyze khona awuyi-analyze njengamanje uyakhumbula mayisabusa kahle uJesu alwa umophaphama nje kuseni khona kozweni umophaphama nje kuseni alwa uthi ungena eshaweni alwa kube khona ingoma evuka ethi sicambe isibongo wangitheka Ubangasavuki mhlabelele ingoba uHerod ulwa ne-authority ulwa ne-territory ngoba usekhishwe hayi ukuthi uJesu usekhona kuwena kodwa kuliwa ne-territory ufuna ugive up ufuna uyekele inkinga uyiletha kangaka ngoba ufuna ufaka senkingeni uhlezi udikibala ukuze ujusi kaJesu nomthandazo egameni likaJesu ona mina ngithi mawuboniphi waqonda ukuthi uqedwa uYesu uqedwa into kaYesu kimi khona olwayo khona ufuna ukubuya endaweni yakhe besuma ngesandla uthi I stand in the name of Jesus athi uPawuli ngosuku olubi
kodwa ngeke ukholo. Amen. Hallelujah. Hey bana, ngicela ukukhuluma ngana. Njengoba manje phela uHerod ulwana ne-territory. Ubangwa obusama nje enhliziyweni yakhe. Ufuna ukukhishwa yena. Ingakho lokula kahle uthi no obamandla haya to obudlana buye obamandla what do you do? I will just move it. Other year to do it. Mouse Kai Rabiki Gonzo, Ufuli TV, anyone Cospena, Nakula Kurubishabena, that's your tool, Basabella, Masaluane, Unane, Uma Pumima Hasri, Uma Gonzo, Utati Pepelaco, Uma Botswana, Ufushana Pata, Besabella, Utamana Toro, Ma Prices Santa, now in Paris, Udimosing is a move, in Pamanta, the Carbonia Teso, I think the Masiana Manta, Silana Party, Pamuela Talake, I say, no, we Samantha, I do Shumana, I do Cosnia, I
azobuya amandlethu azobuya abantu kuphela kuye abantu kuphela kuye ungabale azobuya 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 unayala mahalo unehetelama kuna anukosha unahayalama unehelema unehaluma utwa Josefa hambe umtumusa umntwana ase afu Heroda webazalwane wasekontrene hlali gospel hlali jumayelo katuwenza njalo uyathumisela until amandla sabuye until uHeroda asafe bese uJesu yabusa wahlulele awafumanga uyawe ebushelele awafumile ngekavuma ayakuphelela azobuya lapha amandla okhosi ayabuya yingakho umbhalo waseMahubo athubuyisa amandla abe njengokhosi ubukhosi alufi kuselidala kodwa amandla amasha ayabuya azobuya amandlethu azobuya amandlethu azobuya amandlethu usamami buphele buwe amawindana sami ngiphakamsela buwe uNkulunkulu wasasi sasePhumalanga ingabe nisahamba ngale ndlela uHeroda ufuna ukubulala umntwana change the direction ngoba uliwa nani no Jesu change the direction nalapho mubi amazi sithona usize nalapho mubi unengoma enjani isithini esasela isimo sibona amanda ephushe songiphakamisa lapho ke alapho hey my God isimo sibona amanda ephushe
I want to conclude my message. Ngegama lika Jesu. Dasekhaya, inhliziyo yakho iyi-territory. Impilo yakho iyi-territory kaJesu. Njengoba sowamukela uJesu, la inkosi nomsindisi wakho. Change direction. Shidindlela ukuhamba ngayo ngoba lethembela kamfundo umuntu omabheke. Shida indlela obuhamba ngayo. Uliwa nawe, uliwa nalomuntu ongaphakathi kwakho. Ingoba isitha sifuna i-territory yempilo yakho. Isitha sifuna ukubusa impilo yakho. Abazalwane, ungafuni usathane adestroye into yenza uNkulunkulu. Shida indlela ohamba ngayo. uJesu is a changer of direction. May God give you direction. Namhlanje ngizothandaza uSomandla kasinike i-direction. Singahambi ngalendlela yezinendelelo Yesu. uSomandla kasinike i-direction ngegama likaJesu. uSomandla kasinike indlela engcwele. uSomandla kasinike inkambo elungileyo. Umusuno Jesu maphakathi isitha sifuna ube naye. Ungahambi ngendlela yabakolotayo. Ungahambi ngendlela yabantu abenoJesu. Ungabalalela abantu abangamfuni uJesu, bengakusakazele, bengakushumayeze. Uyabaqalela ngoba bafuna ukubulala into engene ngaphakathi kubo. Shida indlela ohamba ngayo manje. Zahamba zabuyela kuleyo ndlela leyo.